Siyabingelela kubaba wethu kamoya, ubaba umprofeti uDr. X uNokotshela Gesi esabusiswa ngayo izulu. Amen. Sibingelele kakhulu kumama wethu ophakathi kwethu namhlanje kanye nabafowethu abancane ahamba nabo. Amen. Sibingelele emndenini wonke wakoNonkosi ophakathi kwethu. Amen. Asibingeleleke wonke amaqhawe aphakathi kwethu. Amen. Ngo-MC osuku lwanamhlanje enkonzweni enkulu kangaka eyoqeda iminyaka eyishumi lo mkhumbi ukhona. Amen. Baba kancane nje ngizolisa amazwi amabili. Ngingenile kulo mkhumbi wasenqabeni ngingazi ukuthi ngiyaphi. Ngiyithole ngiphakathi kuwo ngingazi futhi ukuthi kanjani, futhi ngangawazi nokuthi ngoba ngokugibela uya kuphi, kepha ngayithola ngiphakathi kuwo. Ngangazi eqinisweni lihle nje, ngangazi ukuthi ngoba ngingenela ntoni, ngoba ngangiphuma la engangiphuma khona, futhi ngangibona ukuthi la engikhona ngi-right. Kodwa kwafika lokho ukuthi ake ngene kulo mkhumbi, ke ngibona ukuthi unani lo mkhumbi ogcwele abantu kangaka. Amen makhawu. Baba ngingenile kulo mkhumbi ngowaseNewcastle ngosiphamandla makamlambo uyaxolisa makhawu. Bengisenkonzweni ethize nje inkonzo yosindiso. Amen. Sibaningi ngiyacabanga ukuthi sisuka khona. Bekuthi njalo nje uma inkonzo iphakathi makhawe unobhuti benokuqhamuka, inkonzo iphakathi isha, ebeselazi nekhona lami engihlala kulo ukuthi ngihlala kuphi. Bengihlala nje eduze kwaseFasteren, ila yoship ibihlala ngakhona. Ebefike nje angazi ukuthi beqhamuka kanjani ngoba ubungamboni la. Usho ngiyabona ngoba besikhonzela esikolweni, usho ukuthi bekhokhoka nje la ngaphansi kwamafastera. Ngibone ngesandla eshaya ifastera ethi go. Ngizobe sengazi ukuthi ubani. Ngisukuma nje kancane, angisabuye enkonzweni. Amen makhawu. Ngiphila nje futhi ngingakubona kurong. Ngoba iyodwa into engangiyele lapha nje ukuhlabelela kuphela. Okunye kwakuhlabelela nje kuphela. Amen makhawu. Sihambe ke sila siyakhona. NangeSunday ezayo kuzoba yiso leso. Kepha ngithema ngiholelwa kulo mkhumbi. Ngisenale ya ngqondo le yokuthi hayi inkonzo zonke ziyafana. Ngangena kulo mkhumbi. Hayi kwashintsha ukudla eplate. Baba siyabonga ngokuba khona kwakho. Ziningi izinto makhawu kube isikhathi esikhona. Umuntu nomuntu njengoba la ngiyacabanga ukuthi angavula nawo wakhama page. Bengike ngabuza nje kumfethu uSibuku ukuthi kodwa bafu ube asikho enqabeni nalesikhathi samanje ngabe sikuphi. Ngibuziswa indlela ebesenza ngayo. Baba besingalali baba. Besazi ukuthi Friday nje sathi lokho khuluma ngalo baba siphuma kuphela sikwenzile. Besazi nje ukuthi Friday ziyakhala, sizoze singene idatha ekhaya. Saturday yiyo leyo ndaba. Sunday ngiyavuka ngenkonzweni, afike mina azongikhipha sihambe siyoqhubeka khona la. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga. Ngike ngasho ngathi ngicela ukuthi anginokhele futhi njengoba enginokhele. Manje
manje ngimthole esehluleka ukunokha ba akusanokhi. Amen. Ngiyakubonga inhlonipho. Ngizocela ukubiza umama wethu, umama Mazibuko. Umama Mazibuko ozomukela thina sonke njengoba sila ngaphakathi kwendlu. Umama nami ngithe mangifika ngamthola ngaphakathi kuwo lo mkhumbi. Engicabanga ukuthi kuningi akwaziyo ngaleli bandla. Ngicela nje umama sondele azosamukela ukuze nathi sizokwazi ukuthi sikhululeke kahle emakhaya, sesimukeliwe sazi ukuthi impela sisekhaya. Amen. Ake simshayele izandla umama eseza phambili. Ngokwehlukana kwekhundla kodwa ngize ngakhohlwa ukubingelela ubaba wami kamoya, ngiphinde ngibingelele umama wami omuhle kakhulu, umama wami kamoya, ngibingelele nabantwana abancane bakababa nomndeni wonke. Ngiyababingelela ngithi thula. Uma ngimile lapha nami usuke kungikhumbuze emuva lapho ngisuka khona. Kwathi noma izinto sezinzima, ubaba wethu esitshela ukuthi useyahamba kuleli hole sasikulo. Kepha angikaze ngidideke, ngathi noma kanjani mina ngihamba naye kuze kube manje ngisekhona. Ngiyafisa ke ukuthi uNkulunkulu angigcine njalo, ngihlale ngikhona kule ndawo, ngibe isibonelo esihle ebantwini bonke abangenile phakathi kwale ndawo. Ngoba mina ngasho phakathi kwabantu ngithi ngangena kule ndawo wawungaboni nokuthi sinqa singakuphi, wawungaboni nje nokuthi lo mzimba umi kanjani ngenxa yokuncipha kweyinkinga ngangiyithwele ngifika nazo kule ndawo. Kepha ubaba wami kamoya wangethula umthwalo ngangithwele, kwakunzima kulikhulu. So-ke ngaze ngilande kakhulu, ngingakhohlwa-ke ukuthi njengoba ngimla uthe ubaba wami kamoya angizomukela bonke abasuke emagumbini omani omhlaba engeke ngiwabaleke ngamagama awo, kodwa abantu bayawazi ukuthi ngakho. Ngithi abafowethu nonke nimukelekile kule ndawo, ngiyanukela, ngiyafisa ukuthi nifane nami. Ngifisa kakhulu ngoba mina injabulo engayithola phakathi kwale ndawo injabulo engangakaze ngiyithole empilweni yami. Namanje ngisajabule ngoba la ekhaya amathiwa khonani, ekhaya vele ngihlezi ngibambekile, sengihlala ngigada abantwana, kodwa makuthiwa khonani ekhaya hayi angilenzi iphutha, nginikela la ekhaya. Bonke bayangazi mina-ke ngumama uMazibuko, kahle kahle nguMangidi. uMangidi uzalwe entabeni zaseKranskop, wasegana entabeni zaseMnambithi. Hayi wakhetha Mazibuko, wasibona isithombe. Hayi namanje ngisabile, ngimile phambili ngikhululekile. Ngithi uNkulunkulu akangigcinise idolo
angitshele konke okuhle kodwa ke nginawo umlando ongemuhle ngobaba wethu kwathi ngelinye ilanga hayi sabune tempelini ungene emqamelo nezingubo hayi samanga lithi kwenze njani efike yabekwa lemqamelo zabekwa lezi ngubo aqhamuka Nkosi yami embambe ngapha ngapha eshaya kancane impilo ingekho nhle kodwa baba wethu ngoba ubaba kamoya yayithi inkonzo siphakathi hayi umthola eseqhumaqhuma nje olimazike hayi sithi uNkulunkulu namandla akekho mangene banjiwe kodwa phuma esehambela uNkulunkulu wakhe esemuhola baba wethu siyabonga sibonga konke osenzeke kona ziningi igameke engizaziyo kodwa ngenxa yesikhathi ngeke ngize ngisakhona ukuzibala esinyeke ngasilibala kakhulu ngalesikhathi baba wethu kamoya editshuliwe angazi ukuthi bakuthi asenze njani kwakunzima kulukhuni sistengiwe behlala kwami sivuka njalo sesibhedlela kwakunzima mfowethu kepha siyambonga uNkulunkulu ngoba nami siyabona yey mama ungithathe kahle ukhulufela isulekile yey baba wethu muhle nawe mama muhle nabantwana nomndeni wakho azophela amaqhima azophela amaqhima azophela Siyabonga mama Zebuko. Sizobiza umama ozokhulumela ibandla lonkana. Uzokhulumela ibandla lonkana. Ngiyacabanga ukuthi mayizokhulumela ibandla lonkana ebengeke nje aphakamise isandla kungekho okuphathekayo azosipha kona. Umama Nkosi ukhanga ekudeni naleli bandla lasenqabeni ubaba esesengale amen kashebe amen siyacela umama Nkosi eze azokhulumela ibandla lasenqabeni amen. Ngiyabingelela baba wethu nomama wethu nabantwana bakababa nomndeni wonke wakaqaba namaqhawe onke omama nobaba ngiyabingelela amen. Ngiyabonga ukuthola lethuba ke njengalesikhathi samanje ukuthi baba nami namhlanje ngithole lethuba elivela kancane vele ukude sasibuya khona nobaba. Ngiyazibongela nami ukuthi kuze kufikele ilanga la namhlanje ngikwazi ukukhuluma phakathi kwale ndawo
yazi vele kufike nenyembezi mangicabanga la sibuya khona nje ekhaya kithi-ke nje la ngizalwa khona mina Nkosi Dlamini kwela ngwane umsukulu kamakhulele eGoveni Mosho ngazane no baba ngo-2001 Nkosi yami kwathi ngo-2000 sajwayelana nje nabantu baseNazaretha wabakhona inhlanzi wakashembe esasinayo nje fletini ngoba ihlala komunye umama wayethunga kuthiwa uNhlanzi uPhakama wathi ngelinye ilanga noma ehamba emhlanganweni bamphathise labo mama nginganacabanga nokucabanga wathi ngelinye ilanga ngathi ngezwe sekuthiwa siyathandazela eJubek Park ngase ngiyaya lapha eJubek Park mangifika lapha ngithola vele yathandazela hayi ngoba ngiyokholwa ngangiyombuka yena nje kodwa engakuthanda uye sengibone egcineni sengivule amehlo wakhuluma ngoba bengakafiki ngo-2000 washo wathi kunomuntu ozohlala la wakhomba eduze kwakhe kodwa ukhona ngamanti sengilisho mina ngoba ngingumntwana ubaba nami phela ngo-2001 yenzeka lento hayi ke cha angilunguzela nje ngimele kudeni hayi kodwa kathi ngelinye ilanga wenzeka ngase ngafika phambi kukaBaba ngihamba nomunye intombazane wakamnculwane hayi ngabona ukuthi hayi ngathi akufani naloko ngihlabe ngikucabanga ngabona ukuthi hayi izinto ziyashintsha ubaba lokakhuluma ulimi lodwa maqhawe kusukela lapho engikuthanda ngaye ingilosi kaBaba ayifuni umsindo enayiwafuni amanga baba lokakhuluma izwe lodwa yile la ngiphendula futhi ngoba ngangitsengayo kusona alokathi nje hawu Nkosi yami banamehlo kodwa baboni banendlebe kodwa abezwa noma bezwa kodwa abazwisisi yazi ngazizwa kancane kuthi hawu ngihlale kuthiwa ungena ngapha phuma ngapha yini manje yena khuluma okunye ngayinaka le ndaba lena hayi ngabona ukuthi ngathi akufani kanti mina bengithi kuyafana kwenzeka ngo-2000 hayi 2001 ngakhulelwa umntana kithi wakamamkhulu wami sahamba saya kubaba sekuvele nenkosi wathi baba ayayinga ngami asiye nenkosini sahamba saya enkosini eDanoza wasigibelisa kwenye inhlalisuthi nakhona ngafike ngabona ushintsho ukuthi khulele khona impela esontweni kodwa leli ngathi lehlukile ubaba unothando ngaqhawe unothando baba futhi ngiyacela ukuthi sonke maqhawe simthande ubaba nomndeni wakhe simthande ngenhliziyo zethu zonke angeke simthole umunye ubaba onje angeke siphinde kudlula umzali wakho ngendlela sincenga ngayo Nkosi yami lo futhi angeke angamzweli ubuhlungu ubaba ukuzwela ubaba ubuhlungu noma kuthiwa kunjani ubaba uzoloka kuzwelile ngibonga nje futhi nokuthi wanyathele emagcekeni akithi ngelinye ilanga sathola ukuphila sikade sidumuzela kukubi kuyale kepha uNkulunkulu wayemuhle wayenzeka ukuthi anyathele emagcekeni ingilosi kaBaba akukho futhi engakuboni bakwethu ibona yonke into ikuze usacabanga ngoba nami kwenzeka ngo-2018 nginganamali yokukhayisa amakhandlela ngacabanga nje ngenhliziyo ngathi angeke ngiye esontweni uzoya kasisi wami eFosloras wathi nje ngilele ebusuku hayi afike ingilosi yathi uthini uthi uzoshiya bani hayi ngathuka manje ngathi lesonto linjani vele usho ukuthi umndeni wami uye wawumangalela manje lapha ngoba ubonile ukuthi anginamali angazi kube ngangithi angizi nje nginayo imali ukuthi awuzothini ngabona ukuthi phela angeke ethi ngizoshiya ngisontweni abantu baningi kusho ukuthi yiwo lo mndeni wami oyewayangimangalela kubaba ngiyacela maqhawe simthanda ubaba uthando lukamoya ngoba imindeni yethu iphila khona lana kule ndawo iphila khona ngaso sonke isikhathi izosikhalela lana mayifika la imindeni yakho uthola ungekho ingaze kungekho sizathu esikubambile ngoba kuyenzeka sibanjwe imisebenzi sibanjwe yolunye uhambo mhlawumbe oluyekhaya kodwa mawuzohlala nje endlini ngiyacabanga mina ngakubona futhi ngasibo ukuqala kukaningi nje ukuthi uma ungahlala nje endlini uthi namhlanje angifike esontweni imndeni yakho izofika la ngaphakathi njengoba uhlale esho ngelinye amazasha athi nayingena iza la ngaphakathi izosikhalela isicelela nento ezinhle itholakala njengoba sizoceda indlela ibhajwe khona uNkulunkulu kaBaba lokho esiqoqela yona ngiyacela maqhawe lokugcina lami ngithi kunhlanhla kakhulu ubala enqabeni ngiyaqhosha ngabo kodwa angisikhukhumezi maqhawe
ngithi lapha ekushunqa khona intuthu kukhona umlilo, lapha kukhona khona uthando kukhona isiphele. Ukhuluma ngothando likamoya ke, sengathi singamthanda ubaba wethu ngempela ngoba akekho ofana naye. Nangakithi bakhona abagcotshwa nobhuti wami bekanguShumayeli nomkhulu wami wayengumfundisi, kodwa ngaze ngizwe umuntu ethi ungeniswe ubuye ezulwini. Kodwa ubaba baningi abantu befika bethi bangeniswe ubuye ezulwini, noma sengale noma sela bayakhuluma ngaye kakhulu, ngisho khona ngale bayasho ukuthi bamficile phambili. Ubaba washo naye ngelilanga la wathi ngisho injebe nomangala ngoba ziyondlula kimi, washo wathi uyiminyaka osemnyangweni wezulu, izulu linya wamanengi. Wathi ubaba lingena ngengubo yesonto, alingena ngegama lesonto, lingena ngemisebenzi. Ngiyabonga. Iwona zithathele amanga Jehova. Iwona zithathele amanga Jehova. Ngelinye ilanga kufika omunye ubaba uhamba nomama beze kuba umprofeti ubanonwana. Ubaba oze kubanonwane ucela abantwana ababathola abantwana, ucela kuba umprofeti. Baba umprofeti shosho uyabadinga abantwana, uyaphendula ubaba nesikhulu isizotha, yebo baba ngiyabadinga. Shosho uyabanyamazi ke makhaya baba mayisethi shosho uyabadinga. Amen. Avume yebo ngiyabadinga. Abuze umama, mama uyamdinga umntwana? Athule mama uyamdinga umntwana? Aphendule umama, cha angimdingi baba. Ebese thu baba kulo baba, kodwa wena unabo abantwana. Usho kulo baba uthi wena unabo abantwana. Ubaba umuntu kamoya, uma beguqa la okusho ukuthi ubaba umprofeti usebonile ngale ukuthi ubaba uzocela abantwana kusancinza, kanti ushiye abantwana abayisithupha nonkosikazi ekhaya. Akabatholi nje abantwana kulo anaye manje oyisancinza amthandayo ngenxa yalezi nyembezi zalo yamndeni wakhe. Emsebenzi wabaprofeti siyayibona usuku nosuku makhaya. Asivumeni ubizile bakukhumana nenkulu enhlonipho baba, siyacela uze ngaphambili uzokhulumela obaba bebandla. Amen. Uthi ngiyabingelela kini nonke emakhawe ngegaba zonke ezibekwe uNkulunkulu phakathi kokuphila kwabantu. Bese ngithi ke sesisonke kanye nani ngicela ukubingelela ubaba umprofeti ngophethekileyo kanye nomndeni wonke ke wabaXaba
nawo sesimunye nawo sinto yinye ngoba sesahlanganiswa bathi ukuhlanganiswa emhlabeni nasezulwini kuhlanganisiwe. Sisendabeni enkulu lapha yokuqeda iminyaka eyishumi ibandla enqabeni laSomulwa. Leli bandla ke omunye mhlawumbe ethi akwenqabeni ngoba libenelinye igama futhi eliyisilungu elithi Ministries Amaqhawe. Amaqhawe sithi kodwa lo ministries nje lo noma ngaye ngithi ukudlula kuye kancane ngoba ngiyakhumbula ngesikhathi uzolothwa ibandla ngokusemthethweni mhlambe nabanye bakhumbula nanikho. Kodwa kukhona lapho engake ngezwe khona ubaba ngoba ngiyakhumbula kwadlula isikhathi lokhu idate lokhu iqhutshwa kuqhubeka kuhlehliswa ngoba ngithi kuhlehliswa kungcono kulokhu kuhlehliswa uthe ngelinye ilanga kukhona abafowethu abangasekho la esasinabo ngake ngezwe nje bekhuluma nobaba angisazi ukuthi ngangisondele kanjani kodwa ngezwe ubaba mayethi phela mina ngithunyiwe ibandla leli nomnikazi walo uma engakanginiki igama lalo noma kungahlehla kuze kufike iminyaka emingaki akusinkinga kimi lokho. Ngisho ukuthi ke kona ngezwe noma wengaxoxeli mina kodwa kwahlala enhlizweni yami ukuthi kanti kulaphi la ngoba ngaleso sikhathi mangikhumbula kahle kuyale kuyisiphithi abanye bengaboni kahle abanye benjani kodwa nje ke ukudlula kulokho ngoba vele lokho kuhlala kukhona ake ngifike lapha ekuthanini size sibe khona la noma ngeke ngigxile kakhulu ngoba manje isikhathi eside kakhulu kodwa abanye babetshela ukuthi ngoba siphuma eNazareth ngeke ngithi ngale ngoba lapha eNazareth kuyaziwa ukuthi sasamaNazareth. Amen. Siphume eNazareth abanye babenakho kancane ukuthi la siya khona akunamthetho zonke izinto abafuna ukuzenza bazozenza ngoba ngiyakhumbula sinabo sisonke ngale sihlukane ebusuku kwaze kuhamba nje nabantu impela ngibathembayo hayi waxoxa ukuthi kiwaphi ngeke ngisho kodwa nje babehamba indlela zabo ngamuza omunye naye ethi hayi phela kade sibanjwe umthetho akho umthetho la noma sesiyibusa solokhu siyibophile lamazwi ahlala kimi noma sebehambile sengisele ngayedongelela ngathi usho ukuthi kona emhlabeni indawo nje ibe khona kuthiwa inamthetho ngathi ngiyabheka ngiyacabanga ingabona ukuthi akukho la ngihamba khona kwathiwa kunamthetho khona ngabona hayi usho ukuthi bayaphambuka abafowethu la sadlula ke lapho ke nalo ibandla ke laze lalontwa ke ngelanga lalontwa ngalo kusho ukuthi umnikazi walo lo ubaba ke emlindile ukuthi amtshele igama elithi usenqabeni wayesemtshelile ubaba ke lalontwa ke lafika lolo suku ke nabaningi ababelindile ke lalontwa ibandla sesihambile ke isikhathi eside impela ngoba sesithi manje iminyaka eyishumi nje zenzekile izinto eziningi nje ke kodwa nje phela ngoba zamaqhawe abanye bayazazi nje kade bekhona kodwa futhi nje okunye engathi ukuphawula nakho engibona ukuthi kubalulekile kakhulu inhliziyo yami yakaphatheka kabi ngibona kufika isifo lesi abathi noma iCovid noma iCorona kodwa nje amagama ahambisana kwakubizwa into eyodwa konke. Ngangibona ukuthi ubaba uphatheke kabi impela kodwa nje ubaba wayephula ukundlela impela afike la guqe abacelela abantwana bakhe thina ukuthi noma ikuphi lapho bekhona ucela uNkulunkulu ebemphathe ngempela ke maqhawe umuntu mayehamba uhamba nje ngezivumelwano sakhe noNkulunkulu okubalekile noma ngeke ngithi kahambanga umuntu kodwa azange sizwe njengoba abantu babehamba kangaka nje angaze ngizwe ingcabe eminingi yakuthiwa mhlambe yamaqhawe ngaze ke noma mhlambe kwezwa ukuthi kwezinye indawo kaze kufike kodwa besibona okunye kwenzeka sekubukela
ngiqonde ukuthi ke ubaba impela wayekhathazekile kakhulu ngathi ngabona ngoba wayezama ngayo yonke indlela ukuthi sonke isikhathi kwakuthandaza impela ngangibona nami ukuthi cha impela umuntu uyogcina sengcwelela njalo impela kuyathandaza futhi ke zazingeke izinto lezo kuthiwa ubaba uzothandazakela ngelithile kuphela wayekhona njalo ubaba. Ngiyakhumbula nje omunye usisi wakwangena la abantu bekalwa la esontweni ukungena bengasangeni bagcwale wangena engezile enkonzweni wayeyothenga lapha waya lapha ekhemesi likababa othenga iwasho. Masephuma lo sisi sephuma eminyango sethu baba yela epulpit uthi ubaba hayi ake ngibize loya sisi lophuma eminyango bambiza buyi heyo ubaba vela athi sisi uyafuna ngusize athi yebo uyafuna ngusize yebo athi uma ngakhuluma iqiniso wena uphethe incwadi kadokotela ethi sewuhaqwile sifo iCovid wavu wathi pho manje ubelelani la phakathi kwethu la ngoba phela kuthiwa ungangeni phakathi kwabantu wathi wena udokotela uthe hlala endlini wavuma wathi yebo wasethi ke sondela lapha ngokusise ngoba ukholwa kwakho ukuthi ukholwa ukuthi iwasho zikaMprofeti izokusiza ikona okwenza ngubusise wenza wafika umbusisa ke wathi hamba uNkulunkulu Inkosi ibusise. Ngashawa uvalo kakhulu ukuthi hawu kusho ukuthi nalabo baskena lapha eminyango nje wathi mebuzo baba ukuthi nimskenile lo muntu hayi bathi cha wathi kwenzeke kanjani buka ubaba waphela akamvimbanga sale wamyeka nje kwenzeka kahle konke kwaqeda ngabona ukuthi uNkulunkulu besikhombisa ukuthi ubaba ukwazi ukubona into esingayiboni ngoba nalowo ncwadi kadokotela azange ayibone. La ngishaya kakhulu phela uvale sengisho ukuthi nje siyambonga kakhulu uNkulunkulu size safika kulolu iminyaka eyishumi sikhona kulolu ibandla futhi liyajojobala kakhulu phela nje liyakhula size sakhohlwa ukuthi hey manje phela kusokwela kudala ngalesa sikhathi into nje singasayazi leyo ngoba la ekhaya izinto eziningi siyayikhohlwa ngoba isikhathi esiningi kuhlala kubusha okwenzekayo. Amen. Ngoba nje isikhathi sincane ngiyacela ukuthi nje nami ngehlele ngezansi kodwa ngiyacela nje nakubaba ukuthi kube khona okunye engingakusho mhlambe ngalesikhathi ubaba edutshuliwe ngisho nje kanjalo. Baba kukhona isikhathi engisikhumbulayo nje manje nje obade ekhuluma lo bekhuluma silapha ngaphandle kuloya eminyango ulanga kalingani nami ncane kodwa ngamuzwa nami ngibuza ukuthi hey baba uNtuma ubona ukuthi impela manje lento ngabe iqiniso ngempela lento esho ngobaba nami ngaphendula nje phela ngoba ngibona ukuthi ngizothini ngathi mina akhona amazwi akhulunywa inkosi uthi ekuthuthukeni ngangakakhonzi ngokugcwele kodwa nje ngathi ngangakayikhethi inkosi kodwa ngangihamba nje imihlangano ngithanda nje ukuhlabelela kwenkosi uthi ngenandaba lezinye izinto yakhuluma ngobaba yathatha nje umbhobho yathi base abantu bekhuza ingcwele wazithi niyazi maNazaretha ngihlekiswa yini ngoba wahle wathi ngihlekiswa yilabo abantu abalandela lo mfana lo olapha eDorenfontein wathi lo mfana lo angeke ahambe emhlabeni ngokwenza komuntu noma mhlambe ngokuthanda komuntu uyohamba emhlabeni mhla kwafika isikhathi leso uNkulunkulu avumelene naye ngaso noma ngibeka kahle. Sakhuluma impela nje kwaze kwacishe kwamathi kusamthandazwanyana ngoba ngezwe nolanga masethi asicela impela kuNkulunkulu ukuthi ampholise ubaba ehlisele umzimba wenhlwathi ngoba wona uyaphola amanxeba.
Hayi kuningi nje sakhuluma ngizwa ngathi nami ngifikele ukukhala ngicela ukuma lapho. Ngoba vele ngikwazi ngithanda izinto kodwa siyajabula ke ngoba nangu baba wethu khona futhi nje ayingingasho ngithi uhlalesho baba ukuthi umuntu kamoya ngeke umazi njengoba umuzi ubaba ethi akekho umuntu omdala mhlambe nakho lokho umunye ngachaza ngenye indlela usho ukuthi akekho umuntu ongamdala alingane nomuntu kamoya angeke ulingane nomuntu kamoya noma ngabe umdala unaye ngokuzalwa noma ngabe ungakanani ungelingane nomuntu kamoya ngikusho lokho ngoba ukhona umama wakwangifica lapha ehholo ngenhla ngiqedwe ukuthatha ipika ngale thempelini ngizoyiqhuma ngapha ehholo ngiyiqhumela ukuthi ngesonto ubaba uzobe ethandazela lo mama wafika efuna ubaba noma umuntu azokhuluma naye kwakuthi nami ngangamnakile ngoba ngangibhizi khona ukuthi lapho kukhona into obhizi ngawo kakhulu umunye umuntu bese ungamnaki mase ngagcina sengimnaka ngathi mama wangulayelile ukuthi nje kuphuka la ethempisi uwehlele ngani nawe uqhamuka nje uqhamukele ethempelini bonke la abantu zobathola khona yimi ngedwe ngilapha wathi hayi angizili ukuzosonto mina ngilethe into engiyithunyiwe mina ngisonto Roma nginalo isonto angidingi isonto kodwa lapha ngithunyiwe ukuthi lo muntu ongithumile uthe lo muntu lo enihamba naye mphatheni kahle kakhulu ngoba lo muntu mujala bakhona wazalwa ngo1914 washo kanjalo lo mama ayi ngathi mina ayiwe mama ungaqhubeki kakhulu ngoba indaba ezinjena bakhona abantu abayimukelayo basuzobathola beseduze kababa nokufika nje lapha estation uzobathola khona ngeke kungenise esontweni uzotshela bona bese uyihambela ayi ngempela sahlukana kangazi noma wafika yini ngale ethempelini kanti nakhona njengoba sesiqedwe iminyaka eyishumi ukhona umama wafika la kwakade kuyiCovid nakho sekuthiwa abantu bengayisuki kwesinye isifunda bekwesinye kwaphinde futhi kwavula kwathiwa kuvuliwe iwindi ukhona umama wafika la ngathi bangivula umnyango ekuseni ngabona umama odlula uqalazayo ushonani ayangamnaka kodwa wathi mangabe sefikile la esejakazile enkundleni ufuna ukukhuluma nobaba ngiyakhumbula leso sikhathi ukuthi wayekethu ubaba umuntu kufuneka simuzwe ukuthi uzothini mhlambe into edinga yena ubaba noma mhlambe singambambezeli into nje edinga ukuthi nathi siyilalele sabe sesiphuma ke nomama uMakosi loqeda ukukhuluma sabuyela ngapha eceleni komnyango sizokhuluma naye lo mama lo mama wathi mangabe esho wathi kade athunywa baba uthi usebenza ngabantu kakhulu yena ule ngasemngceleni waseSwazini wathi uyadlula ko-Nelspruit kanjalo washo kanjalo wathi nje usebenzela ngabantu usebenza ngesintu wathi kodwa bethi mayehleli kube khona umuntu ovumbuka phansi enhlabathini nje phambi kwakhe lo muntu athi ngiyakuthuma kukhona into enkulu ezokuvelela manje mina ngifuna ukukuvikela hamba uyongifunela umprofeti uBaba eGoli umfuna uzomthola hayi lo mama ethi uyini lo muntu loyo athi hayi uyiNazaretha mntanami uthi lo mama ngithi hawu baba kepha ungazothume mina njengoba uqala ufika njalo nje mina ngikwazi ukusuka la kuyela akhona nje amaNazaretha awathume ngami uthi lo muntu abuyasho uyathi hayi mina njengongibona nje ngumqalo wendlela athi ngicela yena ukuthi angigeze ngoba bangingcolisile amaNazaretha uyena ongangigeza hamba nguthuma kuye kukhona into ezokuvelela mina ngifuna ukukuvikela wena ngenzele lo msebenzi uthi lo mama kwaba isikhathi impela ozwabuphi imthwalo ngenxa yezinto ezazenzeka kuyeke ngeke ngisalanda kakhulu ngoba uthi wathi bona abantu nebefika bezolashwa befike beshona athi uyahlaba uyageza beshone waze wagcina seshonela namathwasa ngaphakathi waze wagcina sevalile esigodlweni sakhe ungasangeni umuntu wasebopha imthwalo ngcono ngenze lento eshiwe lo muntu
wathi mesathi bopha imthwalo kanjalo base kuthiwa haya akusahanjwa kwamanga wathi mhla kuvulwa uthi wasuka semthayini wenza la wazoqasha ihhotela ukuthi ngizohamba eGoli ngize ngimthole ngoba uthi wayehamba lapha ehlenyuka wazi bamvimba la egaraji ngenhla bamtshela ukuthi hayi kulapha eMzansi la ufuna khona wazofika uthi lo muntu wambuza ngelinye ilanga ukuthi hawu baba kebaphole inkungu leyo ohamba nayo eya wathi hayi mntana makusiyinkungu le umsizi wesibhamu amaNazaretha ayadubulana nesibhamu ayangcolisa hamba uyofuna umprofeti uXaba uthi ngithe akangigeze ngoba ingxenye yamandla ami ngayishiya kuyena akusho-ke mina lokhu angithi ngisho into yayishoyo yamanga futhi siyangikhumbuza ukuthi khona engushiyile okwashiwo futhi inkosi yamaNazaretha uThimo lokubathi ukuthi lwathi ngoba ngithi lo mfana angeke nimenze lutho ngesikhathi ekudla thina boshembe sathatha inyama yethu sambumba ngayo ngisho kuyenzeka kwesisikhathi ukuthi uyafika la umbono baba ngesulu mina ke kwangenza ngathatha abantu la ngiyavanza ngabasaleka ngihle ngathi ngiyabuya ngangena la sekwamawano nowandi konke siphelile ho kuyabona uyakhuluma uyahamba le pulpit uthi ngiyawuthuma umprofeti phakathi kwenu ekhuluma lawo mazwi lawo nje ehamba la pulpit kodwa kusuye ungathi ushembe inyanga yezulu Hamba afika ngathi manje mama la ngabuka ngamadolo wafuna kodwa wenzeka aze ngabikela ubabukanyana ngathi ayabona into engibone namhlanje ngake ngayizwa ngomthethwa ukhona umunye weshutha la umthethwa wathi wangitshela wathi hey kube nenkinga emini ubaba ubekhe umshutha ubaba abe kabili abekhona ohleli esitulweni abekhona uhamba la ngesikhathi abantu bewile begcolela phezulu uthi manje engasazi ukuthi uzoshutha muphi-ke manje baba ngoba uyafana mbili hayi makawa hayi singakhuluma ngazo singayizifikephi asazi nathi ukuthi sihamba nobani futhi uNkulunkulu waziyo ukuthi sihamba nobani ngoba nokuba khona la akungahlakanipha kwethu ukuthi sibone mhlawumbe ukuthi sahamba ngcono sahamba nobaba noma kwezinjani cha ubaba nje ayikho into akayifihla ezoza la wakhuluma futhi kusenesikhathi ukuthi nje mhlawumbe sasinganaki siseyamaNazaretha kodwa mangikhumbula kuno 3 months impela inkonzo akayiphatha uma ngithi ngiyayicabanga lezo nkonzo kuyabonakala ukuthi umuntu kamoya kwesinsikhathi uke ngazi ukuthi into yena uzokutshela kanje uyabona ukuthi ngeke nje uzuyizwe ubaba wayekhuluma kwakumele simuzwe ngalesa sikhathi ngoba noma sesikhona ke la kuyeke lokwalena ngithi sesiyila sifikile ubaba wathi angisho ukuthi mina njengoba ngisuka le uNkulunkulu akasekho lapha eNazaretha cha mina ngithunyiwe ngatshelwa kwathiwa ngizelo kwathiwa futhi nala ibandla lizogcwala kakhulu lizothola imoto lizoba nazo zonke izinto njengakhona wathi uma nina nithi nihamba nami akushiwongo mina ukuthi akube khona abantu engibathathayo lokho ukusibakile enhliziyweni zethu savuma sathi yebo baba sasibaningi kodwa noma sesibancanyana sesisele kodwa sasivuma sibaningi washo futhi wathi umuntu ebona ukuthi isinqumo sithathile asisamgcwali kahle ucela ukuthi uvulile eminyanga kanankinga akabambe umuntu ngenkani sathi yebo baba sihamba nawe baba sengizokweqaka nje lapho njengoba namhlanje singasaphelele nalabo esinabo nje kodwa nje baba kukhona igama elangiphatha kabuhlungu kakhulu impela la ngizacisa ngithi noma ngilele ngicabanga noma ngivukile ngibone manje lafika nje kube ngathi sifo enginazo ubaba wathi babukeni labantu engihamba nabo wasihlelisa la sakhela la wathi abantu abasibheke wathi singacashi wonke umuntu akamobala samobala wathi kuze nazi ukuthi ngumprofeti
babukela abathe ngihamba nabo ngoba kusasa nizobabona bengasekho bazohamba nga-1 by 1. Kwathi abantu engikhonjiswe bona ukuthi bakhona ngokuphelele njengamanje bathathu kodwa zange abasho ukuthi obani. Nami ngicabanga ukuthi usho ukuthi ngingahlala isikhathi esingaka madoda ngithi ngiyasonta. Ngibona ukuthi nje mina engicabangayo ukuthi iyona engangenza ukuthi ngithi nami ngikhona kulabantu abathathu. Hayi angithuli. Ngibona ukuthi kwesinye isikhathi ukukholwa yesizwe abantu bethi izulu lamaqhawe njengoba samakhawe. Bathi kwala ngene ezulwini hayi ngokulwa ngesibili. Kodwa ke nami isibindi anginaso kusho ukuthi uNkulunkulu nje uyasihawukela ngoba napho sisekhona nabantu. Ngiyacela ke nami ukwehlela nezansi ukuthi nje ke ngithi ukumhasha nje kabili ubaba bese ngiyavala kusho ukuthi ke ngoba ngingakwazi nje ukucula bona ngiyacula impela mangingedwa kodwa nje mase ngiphakathi kwanzimanyana. Ayijwayele ukushaya mangingedwa noma mhlawumbe kukhona mhlawumbe iredio ngivulile kakhulu hayi ngihamba la impela. Hayi ngihamba la impela. Kodwa nje ngisacela ukuthi nje ngifika mangifike xaphu baba kancane nje hayi futhi angiyona ibhongo kodwa nje mhlawumbe bayifike la. Ngithi uChophi umdlalo ongenasayizi ufuna beqhume kwanyakaza umhlaba wonke isihla somdala esidlalweni. Manje sethi kulo njengembuzi. Uphike ibhakhe isibhakela sebhongo lothambo lenyoko lihlabele emzondana. Umsebenzi imbi namathelelo udlomelo ngikhonazi nomabazi. Amen. Asimshayeleni izandla enkulu akawe akakhona. To me, Senja, Lona, Nase, Makawe, ubaba nesimqede. Kuningi kakhulu Makawe. Imanga nemangaliso ezenzekayo phakathi kwethu usuku nosuku kuningi kakhulu. Sicela usithobile asondele eduzane uzokhulumela abasebenzi bakababa umprofeti noma i-team kababa umprofeti konke nje okusenhlizweni yakhe. Amen. Ojengawe ongali okhethekileyo ubingelele nomama wethu abantwana. Amen. Makawe. Ubingelela wonke umkhandlo ongaphakathi wasenqabeni ngaleli langa elikhulu kangaka. Sibungaza 10 years inqabeni ikho. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizoqala ngokucela ingilosini lababa umprofeti ngoba bethu siyithimu sonke sihlangene ngoba akusiko ukuhlakanipha kwethu nokwazi ngokuqonda kwethu ukuba sibe seduze lababa umprofeti umuntu omkhulu kangaka. Ngihlezi njalo ukuthi uNkulunkulu wami angabe zafika kanjani eduze lababa umprofeti. Amen. Engabe zazi sathi sisondela kuye kwakwenzeka kanjani. Kodwa ke lokho kuyimfihlakalo kaNkulunkulu thina ukwazi kwakhe kokujula kukamoya. Ngiyacabanga ngaNazaretha noma ngiyacabanga Makawe sisengale eNazaretha ubaba umprofeti wathi naye ephuma ngale
isilile sabakhona saba sikhulu kakhulu ngoba abantu babekhalela imisebenzi ababeyibona ngokumprofeti bakhala kakhulu bakhala isililo kwakho isilile sebena ngathi kushoniwe bekhala abantu bebona ngoba bayayazi imisebenzi yakhe noma kwakukhona ke labo ababebeje ukuthi hayi njobe sephumileke la ayisephelile kanti abazi ukuthi uNkulunkulu usambekele okukhulu kunalo bayikwenza kanje ngiphakamela ukubonga kakhulu ngibongele i-team kabaprofeti ziningi indaba esihambile kakhulu ngobaba noma sisengakhona ngale besihamba nabaprofeti sihambe nendawo esingazazi yazi kwaMaqhawe sesike sagibela njindizo ngangazi ukuthi ngiyibela kodwa ngenxa yomusa nothando kababa ubaba wethu Maqhawe unothando oluyizimangaliso olungechazeke abanye bethu njengoba sikhona bendawo ngiyazi ukuthi abanye nobaba ababazi abanalo abakaze bababone kodwa masika ngaphakathi kwale ndawo uyezizwa ukuthi nginobaba bami noma ubaba naye kodwa nginaye kwabaprofeti amen okunye ke Maqhawe imisebenzi kababa mningi kakhulu sisekhona nje ngale eNazaretha ukufakazela nje baba umuntu nje ekhuluma ngendaba yokuthi kwakhulunywa ngendaba yokuthi kwabaprofeti beliyozahamba ngoba sithanda uNkulunkulu sebevumele noNkulunkulu wakhe kwake kwaphakama umuntu usisi ngale eNazaretha sisengale sandana leso naye phakama lo sisi kwakuyisabatha sigcwele impela ithempeli wakhuluma lo sisi wathi yazi maNazaretha ngendlela inhliziyo zenu ezikhulu ngakhona angazi ukuthi niyokholwa makwenze njani uyambona baba umprofeti Jobe khona nje mina ngeke ngashona kusho lo sisi wathi ubuye kufeni beshonile ngeke kodwa ngale uye wambona baba umprofeti uNkulunkulu wakhuluma wathi uma umprofeti uyozihambela yena njengoba sekuthathe sevumelene naye uNkulunkulu wakhe ufakazi kuningi ukhona nomunye umakoti wangapha ngasekhaya eBackville lo makoti lo naye wagula lo makoti wanzipha sambona engasekho sopile senyama le lokho ihlupha ngithi ngabe lo makoti usekashonala kuthengele ilanga wabuya lo makoti maye sebuye ethempelini ubuye uyasho ukuthi yazini maNazaretha bese ngihambile emhlabeni bangihambile emhlabeni ngiye ngabona ngathi ngisekuthuthukeni mangisekuthuthukeni kwakunqanyelwa ngentambo ukuthi omama bangapha ubaba bangapha uthi mangilapho kuleyo ndawo ngabona sengihambile kusho ukuthi wayesehambile kahle emhlabeni uyabona ngale emoyeni uyabona ukuthi ingane yakhe iyakhala wena nkosazana isencane kakhulu uthi ayibona le ngane yakhe khala le ngane wathi neyephaphama waphaphama endlini bathuka bonke lengane yajabula Nkosi yami ibona mama nami yaphaphama lo makoti uthi ngale ethuthukeni ngitheba ngifike ethuthukeni ngithe sengithi ngihamba kulezi intambo ngithi ngiyadlula ngine eThempelini uthi kwase kuqhamuka ukushuba yenqaba babuza ukuthi ngiyaphi phendile emuva ingane awuzoyishiya ngabani ingane esengisho ukuthi uma umprofeti nangale mazulini basingahamba kulo mhlaba siyofica yena manje kuzima kakhulu uma wathi awumthandi ngoba uyoshonaphi nami ngiyazibongela Maqhawe mina ngabona isifihlakalo ukuze nami ngiqiniseke bakhona abaphila indawo mina ke nami ngiyacabanga leli khehla la ngithanda angilazi uma lakhawo mama noma lesekhaya noma yiliphi la qhamuka nje ngathi ngangikhona la ngaphakathi engathi kwakube kuhabwe lapha ngasemnyango insikinzibi zifakwe lezi sithombe lo mkhulu wayempofu nje emuhle waqhamuka Maqhawe kwangithethisa wabamba leli foto waze waninyakaza leli foto wathi wena ubona uphume ehluka la awubona ukuthi yadwa le imuphume ehluka obonayo la ngathi hayibo Nkosi yami ngase ngiyaphaphama lo mkhulu ukhuluma kanjena
okusho ukuthi ngibonisa indlela ukuthi ngize ngingagideki ngiyogidekela mina ngiyogideka nje kwasemhlabeni. Ngiphakama nokubonga kakhulu ukuba siyithimu akwaba ukuhamba nathi Nkosi yami size silayela sendaweni sesingeke size silale kuze ehotela sasonala ngisho. Sihlala siphila kamnandi sidle kamnandi masabantu babawethu usikhombisa uthando. Siyaphuleka baba wethu amathi nathi Nkosi yami ngakuhlala usiphulekela njalo. Usiphe lolu uthando onayo. Nathi singabantwana bakho ngoba sihlale sonjalo kodwa uyasibekezelela uyasithanda ngothando futhi hayi uthando nje uthando olukhulu engingakazothi ngalichaza ngithi baba uMprofeti Lebheka sithanda ngayo singabantwana bakho. Hayi ukuthi uthanda thina futhi kuphela siyithiyo ubaba uMprofeti nomndeni wakhe uyawuthanda unabo njengoba siyibandla nje sisonke. Esifanele sikukhulekele njalo makhawa usuku nosuku. Siyacela ukuthi ingilosi kababa uMprofeti yoba sikhona ngaphakathi singakhohlwa ukumbeka njalo emkhulekweni. Siyazi ukuthi lokho esihamba nako bahlale bemvikela njalo bamthwala imini nosuku. Sicela nje uNkulunkulu angathi angamkhulumela olude size sigcine sesimkhulula ngesikhumba makhawa. Siyabonga kakhulu makhawa ukuthi njengoba indawo ngiyabona sengijuluke kanjani sengazi ngithethele kunzima kukholula ubufakazi bukaba uMprofeti mkhulu kakhulu. Ziningi indawo ahamba sayibona izinto zenzeka ezinziwa futhi ethusayo. Ngicabanga nje sisekuleli ihole lengehla kwake kwafika omunye usisi egula engasekho sephelile. Usubona amathamba angala isubeni ubona amathamba la ngemuva. Kodwa uNkulunkulu mangabe usuku lakho lungakafiki uyakwembatha. Wanefika nje yesamanga sokuba uMprofeti ukuthi ngabe kusamukele lento ngabani uzoyithini. Kodwa ngengilosi kama uMprofeti ayiphiwe uNkulunkulu. Wasinda lo sisi wabuya ngendlela ngawazobona. Siyabonga kakhulu kakhulu. Kuningi ke sesikubonile ngengilosi kababa uMprofeti makhawe masingathi siyakhuluma ngashona ilanga sibonga nje ingilosi sinxusela nokhokho bethu sihamba nawo ukuthi ingilosi lapha bekhona ibakhumbule nabasegodini zosizi ibakhumbule ukuba khona kwethu indawo. Siyabonga. Nkosi sihlangene kuyo indlu yakho iza nawe sesikele Siyabonga kuzo zonke izikhulumi. Amen. Ekhulumile. Mamthobile ufakazi. Nawe khawu ufakazi ngobaba. Uthando lukababa lujulile. Ongathi akaliboni.
nakunephutha. Ngiyakhumbula ngomunye unyaka ngizothi nje kancane ngibambekile kuso lesifo bakukhumala besikhuluma khona la endlini. Ngabona ukuthi ngiyahluleka kanti noba uyabona kunzima Makhawe ukusuka lapha eminyango uze la e-office laba. Ngizocela nje into eyodwa baba ukuthi ayi baba ngicela ukuya ngasekhaya. Kanti nobaba ukumbiza kwakhe uzobuza lokho ukuthi kunganjani ukuthi mhlambe uye ngasekhaya. Ngavumela nje phezulu ngihluleka Makhawe lokugula angikufise ngishisitha sa baba imthandazo yakho kithi njengoba bakukhumale besho iyamangalisa. Uma kufika lesifo njengoba bakukhumale besho ethu baba ebehlala esikhulekela njalo singabantwana bakhe. Ubaba ukunakekela uphambi kwakhe akunakekele ungekho phambi kwakhe. Amen. Mthese msekhaya usibusise ngihambisa ngemoto ngekhaya. Ukuvula ifastela nje ukungena umoya omncane bekuyinkinga. Yime ngiphatha ithawula engijulukayo. Kodwa naye siye ekhaya benelakhe ithawula. Ngoba besixabana kabi nje ukuvula ifastela nje kancane. Besinenkinga enzima kabi. Saze sayofika ekhaya. Ngizwe ukuthi ngiyaphelelwa. Ayikho into eyayinzima umoya nje. Akukho la kwakubuhlungu khona. Umoya nje. Kungekho umoya ophumayo, kungekho ongenayo. Lento Makhawe selisekhaya kunodadewethu nomntanakhe engembakhohlwe empilweni nje yami. Ebebe ngodokotela kimi. Usisi mayehamba emsebenzini uthumba kethi ashiya umntanakhe. Ngivula ifastela yonke into Khosi bengafuna ukuthi ngoba bebethi ngithi lento umoya ingenelana ngomoya. So manje benginokwesaba. Yonke into besiyenza ngalo lelo fastela ngicabangela bona. Bekungasuki kubo. Bekusuka kimi. Ekugcineni nje ngibona ukuthi ngiyahluleka bangise esibhedlela kwathiwa ngi-right angiyohlalela ngasekhaya. Kusho ukuthi akusiyena umuntu onga-admit kodwa ngizwa mina ukuthi ayinkunzi. Usisi ugcine esengitholela umshini wokuphefumula. Ukuhlala la eduze kombhede wami. Lento baba ngiba right manje 15 minutes iwumoya umubi ngendlela engagcina ngiunderstand ngakhona because bengithi mangizovaleka umoya ngiyibone lento iyisithunzi ngizoyibona nje ingena lapha eminyango ukufika kwayo la ngivaleka yonke into so into bengize niyenze ibithi mayiza ngisho ukukhuleko kababa kusekhona lawo manda ngidonse ilokhunjana umshini lo ngufaka ukufaka kwami siphele leso sithunzi. Kusho ukuthi njalo bese kufanele lo mshini uhlalula kimi bathi ngiyabonga baba ngikhona ekhaya bengasilutho. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Uthando
olitshengisa sila eduze kwakho noma singekho eduze kwakho silokhu singabantwana bakho. Kanye nemfundiso babosipha zona abazali bethu baze bahambe emhlabeni singazange sithole. Siyabonga kakhulu. Nekhulipho isikhulumo sokugcina ohlelweni ebesinikezwe ubaba. Ngizocela uzokhulumela umndeni wakoNonkosi oShwabane. Amen. nathi siyanibingelela singamashwabane. Okuningi ngeke ngisakuchaza ngoba senikushilo futhi ukubonakalayo. Nathi siyajabula emndenini wethu kulesi sibongo sakithi sibe nomprofeti namuntu osondelele nenyanya zezulu nabakithi abangasekho omkhulu nokhokho nobani. Ngiyabuka nje la enqabeni isithunywa sakho ingilo sakho inzima kakhulu. Ngoba kwamina ngakaqaba nje. Enkonzweni angingi kanjalo njalo. Kodwa lokho ngifike ngolesihlanu ngalapheka ngaqonda ukuthi ngize enkonzweni ngisenkonzweni. Nangijabulelayo ngibona ukuthi la enqabeni akukhethiwe umprofeti akakhethanga. Nonke ngixubene ngizihlabelele zeyonke ngizihlabelelo zamaroma yonke inhlobo ehlabelele ikhona shuthi kuyaphilwa la ingilesona inamandla kakhulu sekusana umuntu yazi unembeza ngoba umfowethu angasho ukuthi umfowethu angithi umprofeti ubekile umprofeti wathi kukuwena niyamukela umtshela amaqiniso kwathini ekhaya uyasitshela amaqiniso bese kusale enhlizweni kuwo kodwa unembezo usukutshelile ngokweqiniso bese kusala lo moniyanyake wakho ukuthi ngoba wena umuntu lodalwe nawo unembezo iqiniso uma utshelwa lona udvuma manje uthi ya iqiniso leli kodwa lo monyano osele nawo wegazi nokwenyama ngoba usaba abantu bese uthi wena hayi ngeke ngizobuye ngibone kona kuyiqiniso kodwa hayi ngizobuye ngibone. Ngiyabonga-ke kakhulu ngicela ukuthi-ke qhubeke kwande njalo inkonzo iphakame phezulu umprofeti aye phezulu bekuwena ongalosezokucela umprofeti ukuthi awubaqhuma kulo uGeorge Bush ngiyazi ukuthi uyobuya ngoba bona sebehlulekile wena uthunyiwe izinyanya zezulu
amakhosi amakhulu ayakakuhluli mabengeza kuwo uthi awusihlaselele leya ndoda uyosilokhuzela yona ngoba ngathi siphethe lapho ela mapenjani okunye-ke nokuhle nikubonile phakathi kwasenqabeni inhlangene bazalwane ihlangene emakhaya ngiyayihlonipha endaweni yokukhonza ngiyihlonipha kakhulu yazi ngiye ngathi ngiphuma kwezinye iy'nkonzo kwakuthi uma kuyinkonzo enkulu kanje thola omunye umlapha emugwayi omunye umlapha phuza ubhili omunye umlapha kuyajona ashiyizwe njalo ngaphakathi kenkosi angisho ukuthi kanjani ngithi kodwa ingilosena enqabeni nomprofethi wethu uShwabata inamandla ayibe namandla kakhulu izokhula lenkonzo ngaphezu kwezinye inkonzo ngaphezulu bonke bayophuma becebuke bezela belandela iqiniso ngoba lakukhona khona iqiniso lakukhona khona uphilo iqiniso lisekuphileni abantu bawufuna amangizwa abanye kuthiwa benza abanye bavuka emabhokisini kuthiwa bavuswa emabhokisini ngoba bezama ukadokta isikayelo sokuthi ngake sihlulwe lo kanti uphiwe lo muntu akenzi ngomebilisi nome ne-competition yokuthi la ngenze lo bani sicela ukubonga-ke sibonge thina aMashwabata ngokuba nomprofethi esibongweni sakithi nina nithanda ukuba ngabakaqaba uzokulimaza uzokulimaza ngoba phela kwathina khona abanye bethu singoShwabata abalimalayo ngoba sisuke sikuthwale lokhu ukuthi singaboka ukubo thina singazalwa kwamprofethi sulimeleke lapho sekhona izinto ey'rongo ozozenza ngoba wena ubeka ukuthi upraise ubekwe phezulu ungathitha njengabantu bonke kuyokulimaza kodwa ngiyabonga abazalwane ngizwile ohleli uyebengathandi uyobe phunje philisiwe abantu bephila phambi kwethu benza konke into bevuka abaphathisa abantu kuthwaliswa iy'lwane bakugezela bekwamatshuna bekhishwa sibuke imhlole sibuke into esingakaze siyibone sisenkonzweni siyacela-ke siyabonga kakhulu sibonga aMashwabata sanibonani makhawu ngokukhethekile nami ngizobingelela ubaba wethu kamoya ubaba wethu wenyama futhi uphinde ngibingelele nomama umalumekazi ophathi wethu mina nginabo ubufakazi engabuletha ubufakazi engikulethile yibo lokhu okuyimina uma ngiphendula ngibele emuva mina ngiyesaba angazi ukuthi ngoba ngiphinde ngibheke ngaloya mnyango ngendlela nje athi ngihlupha ngayo kodwa ubaba kaze angicikisa ngoba usuwumuntu nje yimele kudeni nami siyabonga Shwabata siyacela nathi omkhulu nokhokho kaMasonto le minyaka unayo bethu kuyiphinda kathathu noma iyobusibinenge ngiyokudonsa mina ngesikhumba ufike uhlale phezulu ukhiphe isibusisi baphila abantu nje kuhlezi baphilisa futhi sekukhulunywa konke ubhekiswe kubaba kubonga ubaba mina ngibonga umama kaMajola okuba umama kaMajola akekho ayi ubaba manje kuphela ngisho amasudu ayengipha wona ifika ngena ngilingane malume asengisolisa sekufuna ngikale ngojume sekufika ngibethela ngiyafisa nami uhamba kuze ngiyafika esikhothi ngifike ngikhuluma nogogo okwamajola ukuthi ngizobe usuphume kwaXaba wathini kuwe noma ivunguvungu zayivisa impilo yakho kodwa indawo yakho azange uyishiye ibambe njalo malume ukhulu ngiyabonga siyabonga unogwaja kagesi umgqilazi wabathakathi unyama nambane emndenini ungxobela ziyawela
Siphikele ekhaya gogo wakho uMasondo babuza abantu ukuthi ukwazi wethu ukhalunile umakhanyila ngaphakathi ethi akusenani kawasedibana edolobhe lefiliti ethi nabona bathamba kakhulu obeshula inhlamvu yesibaba jawada awusho njengami uthi sidlunga sikukuditha sidlunga sikukuditha sidlunga sikukuditha sidlunga sikukuditha sidlunga sikukuditha sidlunga sikukuditha Shayla zade kumakha Siyabonga kononkosi kanti buthi ucije kanje siyabonga ngenkulu inhlonipho makhawe sesifike ekugcineni kuhlele besinikezwe lona ngikhumbula umhla ka-29 kuMarch ku-2024 kwakuyizo ley'khathi lezi zayo lenkonzo abathi ukuthi Friday ubaba ezulazula phakathi kwethu esifundisa njengejwayelo esiyala esiluleka uthe phakathi nokusiyala kwasukuma umama lapha ngemuva ngasesipikeni owayegodla ingane engicabanga ukuthi yayinonyaka uma ngingaphosisi kodwa nje ngizama ukubalula ukuthi yayincane lesithombe ngisiveza kubantu ababengekho futhi hleze kukhona abangaqondi ukuthi ubaba wavusa ingane wakwenze njani ingakho ngithi nje maqhawe asale sendlule wasuka lapho umama ingane isithule efike nayo i-right ngenangeni wavele wasuka lapha waqonda straight la ubaba umprofeti phambili ubaba ethule isifundiso iphelile ingane ubaba wama kanjalo ngesifundiso sakhe wathatha umntwana wamemeza umdala wakhe wayithatha ingane ithule ithe du wayibeka la wakhuleka ubaba wayithatha ingane washona ngapha bayefika ngapha ubaba wathula ingane ilele la umama wengane ekhala sikhala sonke la ngaphakathi sibabaza nje simange singaba ukuthi nansi ingane nawo umphefumulo uzophuma ngaphakathi enqabeni ihlazo eligaka ubaba ethule la eyibeke la sengiyayicabangela nje ngengqondo yami ukuthi ubaba kunomkhuleko ayokhuluma noNkulunkulu wakhe amen makhawa ngiyawubona lo mkhuleko awunkosi sengikusebenzele kangaka konke ubukade ungithuma kona ngikwenzile ikuphi la engahambanga khona kahle ikuphi la engenzanga khona kahle ukuthi ungaze ungifake ehlazweni elingaka kuzophuma umphefumulo endaweni owangibeka kuyona amen makhawa uthi ubaba mayebuya la yanyakaza ingane wacela amanzi abusisiwe wayithela ingane ngamanzi abusisiwe eyibeke la ekhuleka wakhuleka ubaba akhala makhawa yavuka ingane imangaliso zikababa ziningi kakhulu makhawa nomuntu angasukuma nokwakhe ziningi kakhulu siyabonga makhawa ngenkulu inhlonipho sizocela ukuba nenisumeni sonke